I'm being disrespected and I'm being controlled. Didn't I fall pregnant several times given my ectopic pregnancies? At this point, fans of the show are saying that sometimes having a baby means changing a man. That Makhumalo should leave Musa and go find himself a man who will be willing to explore other ways of having kids. Because obviously Musa doesn't seem to be emotionally available for this. He doesn't seem to care. Unless of course he'll come around at some point. But as it stands now, he's acting like a moron when it comes to this issue. Hey fam, welcome back to the channel. If you're not subscribed yet, click the subscribe button. We'll wait for you. Now also click the notification bell, click all so that you don't miss out on anything. Uhambe emzumbe ungaphomeshi nala endlini uyesibhedlela ngoba ngeke ngehle ngenyuka mina ungangifaki nokungifaka ngoba ingane mina isikhona usemzumbe futhi hayi noma ngakhala sine uzungangifaki mina ish azingaflopa engiflope kakhulu ngiphinde ngakhulelwa kade so ingaka ngikhale ngithi awuma ubaba ngizombhekela ubani umana ngcono kuma uthetha adlule ubaba yena umuntu engimsaba kakhulu ke manje uthi ngizombhekela uba kade sesi right naye sengiqala phansi manje sengiyabheda futhi iyona nje into engikhalisa kakhulu. When it comes to Sneh, we can all agree that she knows nothing, absolutely nothing about that plastic wrap that prevents pregnancy. She doesn't know anything also about family planning and stuff like that. She knows nothing. Hence why she keeps popping babies the way she does, finding herself in these positions. Hey, ukhulu okuzokwenzeka ngoba right sinele baba manje le awuzolimala kakhulu. Hayi mom. Andisi. Tuma. Hayi andisi. Oh, 3 plus no maybe 3 plus another 3 weeks plus no 3 months. It's either 3 weeks or 3 months. For those 3 weeks, about 6 months awukazuli ndawo. Ekusinebe kade ugood girl. Manje lesisu sivelaphi? Uhleze khona usine. Enisamncane ngisisilabe iphethe kahle kulonyaka kanti uyibenza kahle ngoba nakuzithwela umuntu akazi uzoya ngakephi. Isho sinamanga. Ngikazi ngentafeli. So engaphuma la nakho ngigula ngoba uFebruary mawukutshalwa siyoshuthi izingane kahle uyoshuthi ingane zesithembu afike wenza ingane zesithembu abe nengane nomuntu lokho isisu sahlala ngiyoshuthi ingane zesithembu eGoli mengaphosisi kwakuFebruary waka 2025 ngicabangana nomuntu owenze letho ukuthi sisanda ukujola nje sesivele nje siba nebhadi nje sesizoba nengane yazini ayandisi ungangifaki nje kulento angena ngicangene futhi njengoba ngizomtshela ukuthi ama results athi positive ngilindele ukuthi uzojabula ngoba vele uyaqala ukuba nengane. And I also feel like she's low-key competing with her father for those 20 kids marathon that he's on. I also saw a comment of someone saying that thank you Sneh for giving Musa the child that she wanted Mpilo to have. Thank you so much. So maybe this time around Sneh was doing her sister a favor. Who knows? Mase ngithi ngiyasukuma ke sesivumele angimisa athi baba ngicela ume. Bese vele engitshela ukuthi ukhulelisile. Akumangazi. Wena le yiyo le eyenza ukuthi angapheli engolweni. Ama results akhona yilawa. Ngangitshela ukuthi yabo le ndlela yakhe la ezingolweni akunankinga yakhe uyazi uyawazi umthetho. Umacele angimboni enyokela ushukela kakhulu, angimboni futhi ethuka kakhulu. Ngibona nje ewumuntu ongizwayo. Uthini umthetho? Uma kwathiwa nje khona ingane ukhulelisiwe akaphiki akavumi uneutral silinde igazi ayikho nalowo muntu lo amkhulelisiwe uyawazi umthetho.
ulwandle mekhulelisile Yeah. kufanele ngabe siyohlawula. Angeke-ke siqale ngokuyohlawula. Kufanele Nomthetho wakhona bakithi. Okay, kufanele senze njani? Ngoba kamaceleke usho kanjani? Sohlawula kanjani singane noma sihlawule ingane yethu noma sihlawule ingane yakubanye abantu? Asudlali nje nhlobo lomlabalaba. So uzokwazi mangabe sesithole Yes. ayikho into engeke size siyenze ukuthi ulwandle afile okay aphinde enze into eqhubekayo. Kusho ukuthi manje kufanele silinde sihloniphe lokho kusho umacala ukuthi umuntu akahlolwe igazi ukuthi wale ekhaya. Kusho ukuthi mhla ehloliwe umuntu kwatholakala ama results yilelo langa siyophuma ngalo siyokhokha. Nanokuthi futhi uma ngabe bethanda abantu bakhona bangeza uzosibikela ngokuthi ngibatshela nginenkinga. Okay. Futhi bangezi. Wena uzokhuluma nini kanti nalabo ngenhlangano? Nobaba. Asingisho ukuxoxa. Nobaba. Abantu bakhona. Ngihlangane nabo ukuthini? Ngisho Bazokhuluma nomkhwenyana wakhona. Mawuthi umkhwenyana wakho noma uboyfriend wakhona whatever. Ulwandle wabo lo. Ngoba uthola ukuthi khona uyaziwa hlala. Angithi. Yeah. Hey. That's right. Uzoyenza yena yonke leyo angingeni. Hayi kusho ukuthi singaphinda abantu abami bonke. Kusho ukuthi mina kufanele ngikhulume nolwandle eqaleni. Ngithi asenze okuncane esingakwazi ukwenza without involving umacele. One kufuneka aye clinic lontombazane, kufanele simhambise nolwandle. Number 2 kufanele athole ingubo ekhuluphana ngokukhuleka. Yabo so ziningi izinto kufanele sizenze lezo zinto. Yabona nje namhlanje. Yeah. Abazulu kuyabhutsha. Hey, ngeke ngosala ngisho lutho. Khuluma ngani manje? Yo, bese khandi. Asambi. Ngabe nami ngisho ukuthi hayibo yazi nami ngisukela entweni yokuthi usine manje kade ngithola ukuthi unengane. Ngaye baba ukuthi hey, girl, sebe yakho le ndawo. Zip mouth. I saw a lot of people saying that Makela is cruel for wanting DNA first before paying damages, with comments like, imagine being the girlfriend and family watching the show. But honestly, when it comes to this, I don't see anything wrong with her decision. Every family has their own way of doing things, right? Also, when it comes to DNAs, I've always felt like they should always be done, no matter what. There are too many men and women raising kids that they think are theirs, but they are not. So when it comes to DNAs, they should really be standard procedures. And we should also bear in mind that asking for a DNA before taking responsibility is not denial. And yes, on this, I know someone will say, but previously when it came to Makwela and Makumalo asking for DNA, you said, no, that was invasive. I felt that way because Makumalo is Makwela's sister wife. But then again, in the comment section, you all made me aware that no, she's actually right asking for DNA, especially if she's going to be the one financially responsible. Then she's well within her rights, and I understand that. Now let's continue in the comment section. Also remember to subscribe, like, share. Until next time, bye, and thank you for watching.